Sanibonani, welcome back to enye video. Ngiyabonga kakhulu for tuning in. Ungakhohlwa ukusubscribe channel, ulike video, ushare as well as ukubuka lawa ma-ads. Igama lami ngiphilile for those who are new here. Ngiyabonga kakhulu. Please do consider subscribing, and also if you are a returning subscriber, ngiyabonga kakhulu for coming back. So please do like the video bafowethu. Asikhulumeni ngodaba ke luka Gwabeni. This is umuzi wethemba Gwabeni noLindo Kuhle Ndimande. I think I did make a video about them coming back to court bezocela ibail okwesibili noma okwesithathu bafowethu. I think bebezocela ibail again. So ke I think it didn't go well udaba lwabo lokucela ibail. Nakuthi manje ikhale ngokuchithela isikhathi ke ichitha abamangalelwa kwelika AKA ke laba think indaba zabo zihamba ngakathi bebekhale ngalokho nalokho. Omunye wakhala ngetekisi lakhe liphukile ufuna ukuthi liyolungiswa ke akwazi ukusebenzela ingane zakhe. Ugwabeni naye wakhala ukuthi i-school fees ngale u100k wasesikoleni kuthi uyafuneka manje ufuna ukuyophanda azokwazi ukukhokhela ingane zakhe i-school fees siyaphayila isikoloto. I think ngiyengayenza leyo video. Na kuthiwa imanje uVincent Hlatshwayo ihlabe isenzo sabaso lababili kwabahlanu ecaleni lokubulawa komrapper ku-AKA nomngane wakhe owayengunosomabhizinisi uTips ngokuthi kukumosha isikhathi senkantolo kulokhu befaka icelo zebail phindelela ke kuleli cala ababhekene nalo. uHlatshwayo usho njalo enkantolo yeMantshi eThekwini ngolesithathu ngenkathi echitha isicelo sikaMnumzane uMuzwethemba Gwabeni noMnumzane uLindo Kuhle Ndimande abangabasola ababili kwabahlanu abasola ke ngokubulalo AKA noTips esigamekweni esenzeka ngoFebruary 2023 ngaphandle kwendawo yokudlela esemgwaqeni eFlorida Road eThekwini. Bese kungolesithathu ke oGwabeni bese kungokwesithathu like I said okwesibili noma okwesithathu. So bese kungokwesithathu oGwabeni noNdimande befaka isicelo sebail njengoba ke beqale kube sifaka ngoMay wanyakenye sachithwa kwala ngisho sebesidlulisele enkantolo ephakeme. So bezofaka kabusha isicelo sabo ngesonto elidlule babeveze ukuthi banemininingwane emisha abakholwa ukuthi yanele ukuthi manje icubungule kabusha isicelo sabo sebail. uGwabeni bekhale ngokuthi ukweleta 100,000 rands esikoleni okufunda kuso enye yezingane zakhe nokuthi enye ingane yakhe nonkosikazi wakhe balulekwa ngokomqondo okudinga ukuthi abe seduze nabo ukubeseka. Wathi lokho kudinga imali akakwazi ukukwenza njengoba ke evalele estoksini. uNdimande yena wakhala ngokuthi impilo enzima emndenini wakhe ngenxa yokulimala kwetekisi lakhe elaba sengozini angakwazi ukulilungisa njengoba ke akakwazi but babhale akakwazi ukulilungisa ke njengoba sestoksini nokuthi umndeni wakhe uyasokola ezimalini njengoba yena engikho futhi uye obhekele izindleko zamakhosikazi kayise ongasekho emhlabeni. uHlatshwayo ukhale ngokuthi isicelo salaba basola sebail sifana nokuhlukumeza inkantolo ikakhulu ngoba ke izethulo zabo uzibona zifana seke bakusho esikhathini esedlule zifana naseke bakusho esikhathini esedlule bechithwa. Ngakho inkantolo ayikwazi ukubanika ibail kube bungekho ubufakazi obusha obungenza yenze lokho. So nokuthi kuyabonakala ukuthi akukho okungavimba umsolo oqala okuphazamisa ofakazi becala njengoba kufakaza obusenkantolo kufakazela ukuthi useke wazama ukwenza lokho kusho ke uVincent Hlatshwayo. So icala ke lizobuyela enkantolo ngoFebruary 7 lapho kulindeleke khona ukuthi abasola bethulwe umqulu wamacala ababekwe wona andukuba kuqala ukuqulwa ke leli cala. So bachithiwe ke bafowethu uGwabeni noNdimande. Sichithiwe isicelo sebail besifakwe enkantolo yeMantshi eThekwini uMuzwethemba Gwabeni noLindo Kuhle Ndimande abangabasola ababili kwabahlanu ke kwelokubulawa komrapper AKA nomngane wakhe uTips. Icala lizobuyela enkantolo ngomhla ka7 February. Lona udaba luka Gwabeni wayifaka isicelo wakhala ngesikweletu sakhe sesikolo sika 100k. uNdimande wakhala ngetekisi lakhe wathi ufuna ukulungisa. Ayikuningi ke lapha nabafowethu. Kolunye udaba ke kuthiwa ke sokuqinisekisiwe ke ukuthi inkakha yeKwaito uDok Shebeleza uzofihlwa emathuneni aseWestpark Heroes Egg eGoli emva kwenkonzo ezobanjela eOld Apostolic Church Fairlands ngomgqibelo kusukela ngo9 ekseni. Inkonzo yesikhumbuzo namhlanje eSABC Radio Park eOakland Park ngo3. udaba ke lapha luka uDok Shebeleza owadlula emhlabeni sekukhulunywa ke lapha ke ngomngcwabo wakhe. Bese uDade Winnie Khumalo kuthiwa kuWinnie Dwinki Khumalo uzobekwa endlini yakhe yokugcina emathuneni aseWestpark Heroes Acres eGoli emva kwenkonzo ezokuba seProtea South Multipurpose Center eSoweto ngomgqibelo ngo7 ekseni. Njengamanje iyaqhubeka inkonzo yesikhumbuzo eMarket Theatre kushuthi
Wena mangabe ubuka le video kusasa sekungolwesine bafethu ngikhuluma ngodaba lolu kungolwesithathu njena when it comes to Doc Shebeleza and also as uWinnie Khumalo kukhulunywa kudlula kwabe emhlabeni nama memorial service wabo nama funeral service wabo njengoba kusho ukuthi uDoc Shebeleza uzofihla emathuneni aseWest Park eGoli emva kwenkonzo ezobanjelwa eOld Apostolic Church eFairlands bese ke uWinnie Khumalo ke yena uzobekwa endlini yakhe yokugcina emathuneni aseWest Park Heroes Acres eGoli emva kwenkonzo ezokuba seSouth Multipurpose Center eSoweto ngomgqibelo ngo7 ekseni. Izona ke izindaba enginazo ngodade Winnie Khumalo noDoc Shebeleza kanti ke necala labo gwabeni elichithiwe bezama ukucela ibail bekhala ke ngalokhu ya nalokhu ya. Izona ndaba enginazo ke kule video bafethu ngiyabonga kakhulu ke ukuthi uyibukele kungakhohlwa ukusubscribe ushare ke sizobonana futhi kwenye ezobe ilandela. Bye bye.